Uyabona uma ngabe uhlala emakhaya, ngiyafuna ukutshela mina ubusekile kakhulu. Ubusekile. Mengabe uhlala emakhaya, angithi mina ungezi ngapha eGoli, yabo. Ngeza. Mozazi ukuthi uzeleni la. Mhlawumbe uze ngapha ukuthi usebenze. Sebenzele umndeni wakho, izingane zakho, ayikho inkinga ke lapho. Kodwa uma usemakhaya, angifuni ukukukhohlisa mina. Usendaweni engcwele. Ukuthi abantu abaningi lento lena abayiboni nje. Uyazi ukuthi uma usemakhaya uxhumana kakhulu nendalo. Ikakhulukazi la ukhona kusemakhaya khaya. Kunezihlahla, imifula. Yonke lento leyo. Yabo. Yonke into ibalula. Awukwazi ukuthi wena usemakhaya uphambi kwalezi zinto lezi ezixhumene kakhulu nendalo. Ebese ke wena ungakwazi ukuxhumana kahle nendalo. Angikujaji kodwa kusho khona ukuthi mhlambe awunalo ulwazi o isikhathi akwasitholi sokuthi uyithola kuleyo ndawo ngoba iyona impela ke indawo okwazi ukuyithola kahle mengabe unesimo esicindezelayo. Yabo, uneyinkinga ezingapheli. Kuningi okwenzakala empilweni yakho. Uyazama ukuphila kodwa nje kunzima. Molapha emakhaya kuyakusiza kakhulu ukuthi into yokuqala ushaye umoya wengaphandle. Ube lapha endaweni nje. Kuthi lokho okucabangayo kumbi kuyehle nje ungabi namandla phakathi empilweni yakho, ungakusindi futhi. Ngoba lapho ke usuke uxhumene kakhulu nokujula kwendalo. Indalo ekusondeza phakathi eqinisweni lokuthi ube nokuphila. Ungabanga ukuthi ngikhuleke. Kodwa ke lokho kuzenzakalele nje sidalo. Ngoba ngapha eGoli, thatha isikhathi eside ukuthi uyithole indawo ethulile. Kunomsindo esikhathini esiningi, kunamathawa lama network radiation ndawo ayaphazamisa nje. Yazi isikhathi la eGoli ositholayo ukuthi uxhumane kakhulu. Yebo zikhona indawo. Ungangizwa kabi. Zikhona indawo sengikhulumela ukuthi kodwa ke ukujula kwakhona akufana lokusemakhaya. Mina ngokwazi kwami esikhathini esiningi ugesi mengabe uhambile nje endaweni yonke indawo la ngikhona. Ngukhane ke manje ukwazi ukuxhumana ngendlela ukuthi ngathi usemakhaya. Kodwa ke ugesi wabuya phela yonke lento le. Kuba nzima kakhulu. Angifuni ukukhuluma amanga. Kodwa ke kimi akubi nzima ngoba kade ngiyenza lento le. Kade ngimeditate ngenza yonke lento. Kubanye abantu lento ibanzima ngoba amathawa wonke la ayasebenza ukuthi akucindezele. Ungakwazi ukuthi uconnect, ufocus. Kube nzima nje. Kube nento ekwenza ukuthi azi nathi ke ngiyeke yonke lento ayisebenze. Kodwa mose emakhaya angiyakutshela. Ingakho esikhathini esiningi abantu abasuka emakhaya babonakala njengabantu abaqinile. Ngoba vele baqinile, uyambona lokuthi hayi lo ubuye emakhaya lo. Umbona ngendlela emengayo, ngendlela akhuluma ngayo, ngendlela ahamba ngayo ukuthi hayi lo wasemakhaya lo. Uze ngapha eGoli ukuzovakasha mhlawumbe uze ngapha eGoli ukuzosebenza. Ngoba umoya walapha nesimo sakhona asiphazamiswa ke izinto ezifana nama radiation. Yabo. Futhi kujula kakhulu mengabe umuntu uzoxhumana nendalo. Mengabe vele uzoxhumana nendalo, ujule mhlambe ube umuntu okhulekayo isikhathi esiningi. Khuleke njalo singabekisa. Usebenzisa amakhambi esintu akwenza ukuthi vele nawe uqine yabo. Ube nenhlambululo phakathi. Mengabe umuntu nje ukuthi sengiyabekisa ke size njalo wena uzihambela ngeenyawo. Yabo. Uselangeni. Useduze nezihlahla. Yonke le mimoya iyasebenza ukuthi ikwakhe. Wena nanoma ungeke uzukubona konke lokho. Ingakho ngithi wena mengabe usemakhaya awukwazi ukuthi wena mophethwe istress uyacindezeleka kakhulu. Bele uphume nje shawa umoya. Bengithi uphuma ngithi uthi uphuma uhlangenyele nabanye abantu. Ngesinye isikhathi kubalekile ukuthi uphume nje ushawe umoya.
ungayithinti ifoni yakho. Ikhona nje lapho kodwa ungayithinti. Hlale nje ube kujuleni ngalesimo lesokuthi ulalele konke lokho ukucabangayo. Wamukela isimo, udedele ukuthi umama ke okuyindalo athathe wonke umthwalo. Waqala ke ukuthi ukhumula ingcathulo ukwenze lokho ngaleso simo ke leso. Ngiyakutshela lento lena ekhona kuwe phakathi empilweni yakho izondlula ngathi kade ingekho sonke lesikhathi lesi. Angikhohlisi mina. Manje isikhathi esiningi into efana lezi kuba nzima kakhulu ukuthi uzenze ngapha eGoli. Into yokuqala eGoli ungathi uyaqala ukuthi uhambe ngeenyawo kune concrete iyayivimba yonke lento ukuthi ungaxhumani kahle nendalo. Hamba ngeenyawo zakho uxhumane nendalo. Wonke umthwalo uyadilika. Into engeke uzuyithole njalo ngapha. Angithi ukuthi kodwa ayikho la eGoli. Ikhona. Sengisho ukuthi kuyaba khona ukuthi la nihlala khona bo sithi mhlambe elokishini nje ukuthi kuba nzima kakhulu ukuthi uyithole leyo ndawo leyo. Into yokuqala usondelene nabantu. Abantu bakholelwa ukuthi mina mengashisa lokhu kuzovikela ikhaya lami. Thokuthi mhlawumbe wena lento ayifuni ukuthi ingenele lapha ekhayeni lakho. Ijike ephinde futhi ingene lapha ekhayeni lakho. Esiphazamisa ke into oyikholelayo ukuthi ingamoshi into zakho kanye iqala ukuthi imoshe into zakho. Nisondelene kakhulu. Awubi nalento lena ekulethela inkululeko ngendlela ongayithola le emakhaya. Ngoba emakhaya mohle lapho la uhlala khona na indlu lapha engaphesheya. Na indlu ngale futhi yabo. Uyibuka nje uyikhombe. Kuba kuhle kakhulu ke manje ngoba uyakwazi ukukhuleka ke manje. Uyakwazi ukuhamba ngeenyawo. Ngekho nje umuntu ozokusola. Kodwa ke uzoqala ukuthi uhambe ngeenyawo lana elokishini wakubuka nje abantu bona ngathi uyahlanya. Ngasho phela manje kugcwele amaphaka. Bakuhlanganisa lamaphaka uthi hayi lo akaphile ekhanda. Yebo kuyaba nalento ukuthi ungabi nendaba nabantu. Hayi vele kumele ube njalo. Mina sengikhulumela ukuthi ifreedom ayifana nale yasemakhaya. Uyakwazi ukuthi wenze into abanye abantu bangakuboni. Elokishini babona yonke into. Iyo lento iqala ephinde futhi lethi inzondo. Thina la ekhaya thina sithengi thina igrosa eShoprite. Wena uphethe amaplastic eShoprite. Nangu omunye uphethe amaplastic eSewulwethi. Yabo into efana lezo ayikulethela ukuthula esikhathini esiningi. Ivusa konke lokho nezinkinga nokuthi ningazwana. Kanti kuhle kakhulu ke mose endaweni esemakhaya ekudeni nje hayi uyazi ukuthi ezinye izinto zenza abazibona abantu. Sengikhulumela lokho kodwa nje angikho lapho sengenza nje isibonelo. Into engizama ukuyisho ukuthi mungabe usemakhaya jula kakhulu nendalo phile khona lapho. Ziphi isikhathi wena? Angifuni nje ukuthi ubone into zakho zingalungi. Uphelele utshwaleni. Thola nje u5-10 minutes thatha iwalk gebele izintaba. Ngisho noma uthiwa mhlamba ukhuleki awuzindlu enzimeli iya lapha entabeni uhlale nje 10 minutes cabanga. Uzobona yonke lento oyicabangayo empi izovela iphumele. Bese ke uthola isikhathi ubuye. Ukubuya kwakho uzoba umuntu ohlukile ke manje. Isimo sakho siba ngeindlela ke. Indlela le oyazi ukuthi isiyakwakha ke manje. Izibonakaliso ozozibona ke lapho ke zizokwakha zonke. Uzobona izinto kade ungakwazi ukuyibona njengoba kade ulapha endlini ekhaya uyivalele. Dinga ukuthi ushawe umoya 10 minutes 30 minutes kulungile. Ngiyakutshela ngisho nokugula lokuphethe mhlambe nje ngasho nje ukuthi uphethwe inyawo zakho idumbile. Zifuna kuna lokho ukuthi uyoshawa umoya. Bese isimo sakho sisoshintsha nje. Yabo. Izinto ke ekumele sifundise. Ngisho nawe njengoba ulapha eGoli, thola indawo efana lezo. Ungayithola nawe lento lena ungayithola emakhaya.